Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amabenza TV. It's the World Cup qualifier. Bafana 0, Zimbabwe 0. I'm joined by my brother Kamabanu Pumagupi. Uyamphume Mlazi bra. Ukhala ngani? Aphethe disappointed kakhulu ngokhoshi wethu. Ngani? Yabo ukhoshi wethu. Yeah. Ufaka kakhulu ama midfielders. Yes. Ufika futhi no defensive midfielders. Yabo lapha befana at least abize khona lo mfana lo uSibelebele. Yeah, USibelebele. Yeah. Opolisi. At least ke nalo mfana lo weKaizer Chiefs lo uMdudu Shabala. Yeah. Seshayini ngawo. Ukhoda kweswaye ngekho. Ayishindoda. Hayi indoda. Aphethe. Usibakela abafrost. Abafrost. Lufethu yabo makahambe manje. Yeah. Because ukhuluma kakhulu one way. Naku 3 points siphucile akanaka indaba kamakhadi. Yeah. Kodwa yena into yazi Uyakhuluma. one way. Uyakhuluma. Makahamba. Akabhayi. Zwile bafethu. Zwile bafethu.